Nasi isimemezelo esiphuthumayo South Africa. Siyamdinga umholi onjengo Jacob Zuma eSouth Africa njengamanje. Ake ngiphinde futhi South Africa siyamdinga uJacob Zuma ukuthi abe umholi kulelizwe. Lalela ke. Njengamanje sekucacile ukuthi izwe is heading towards the World War 3. Umhlaba njengamanje wonke ulungiselela impi enkulu ezayo, i-biggest war ebizwa nge-World War 3. Siyawumdinga umholi onjengo Jacob Zuma othanda amasosha kulesi sikhathi esiphila kuso. Njengamanje mawubheka iAmerica ihlongoza impi emhlabeni. Mawubheka into eyenzeka eChina njengamanje kunempi enkulu ezokwenzeka between iAmerica neChina. And once iAmerica ya attacka iChina noma iChina ya attack iAmerica, wonke amazwe ahamba neAmerica angaphansi kweNATO they will support iAmerica by fighting iChina. And if amazwe asupport iAmerica eshaya iChina, wonke amazwe asupporta iChina abizwa ngeBRICS kuzomele lawo mazwe alwe kanye neChina adefende iChina. Into ezokwenzeka uma ngabe iAmerica ifuna ukunqoba iChina izotargeta iweakest part kwi-BRICS, which is South Africa. South Africa is the weakest part kwi-BRICS. Njengamanje iSouth Africa ikwi-risk yokuthi uma ngabe amazwe eNATO efuna uku-attacka iBRICS, efuna ukuyikhombisa ukuthi iBRICS ayilutho kuwo. Uma ngabe amazwe eNATO through America efuna ukudestroya iBRICS ngoba iyi-threat iBRICS kwi-US dollar. Into abazoyenza they will first target izwe ekuyilona eli-weakest so that kuzosaba lamazwe a-strong. So into ezokwenzeka iSouth Africa will be a number one kwi-target ezo-attackwa. Siyamdinga South Africa uJacob Zuma ukuthi asilungisele icountry. Siyadinga ukuthi ezokuphepha zase South Africa zirevivwe, zistrengthenwe, zibe strong than lento eziyiyo manje. Sibonile kwenzekeni kwi South African military ngesikhathi ithi yodala ipeace lapha e-DRC. Sibonile ukuthi we became the weakest. We became the weakest kwisitha se-DRC. How much more ke sesibhekene namazwe anjengo USA ikhondla khondla. Ngithi mina South Africa ake sikhuphula amasokisi siyamdinga uJacob Zuma umuntu owangena kwiposition yokuba upresident wakhuphula umholo wamasosha wangagcina ngokukhuphula umholo wamasosha waqala iproject yokwakha ama weapons amasosha waze waproposa ne-nuclear deal. Siyamdinga uJacob Zuma. Bathe sebebona laba beNATO ukuthi njengamanje uZuma ubhizi ne-nuclear deal, ubhizi uzama indlela yokuthi South Africa ibe ne-nuclear bomb, nuclear everything. Bavele bamshaya uZuma bamkhipha. Sangabona thina ngoba amehlo ethu ayivalekile. Njengamanje ngabe la eSouth Africa sine nuclear weapon. Ukube uZuma akazange akhishwe ngabe sine nuclear weapon nathi ngabe siyizwe eli strongest la eAfrica through uJacob Zuma ukuba asivumanga ukuba akhishwe esikhundleni. But sinethuba lokukulungisa lokho. Nangu 2026 elections next year ama elections. Then ngo-2029 ama-national elections la khona i-South Africa izobe iqoka upresident omusha wecountry. Sinethuba lokulungisa lento. Siyamdinga uJacob Zuma azosilungisela ezokuphepha zezwe, ngoba njengamanje isilima kuphela esingaboni ukuthi iWorld War 3 anytime ingasuka, anytime ingasuka, and iSouth Africa ayinalutho, asinalutho, asinamasosha, asinayikhali, asinayibhamu, asinamabhomu, asinalutho nje eSouth Africa, asinalutho, asinalutho, asinalutho eSouth Africa. Siyamdinga umholi onjengo Jacob Zuma owaziyo ukuthi first thing icountry eyidingayo, idinga iprotection, idinga imilitary first thing before ukhulume ngo-economy, ukhulume ngo-industrial, ukhulume nga into yokuqala edingwa yizwe, i-protection. Izwe lidinga i-military, lidinga ukuba strong i-military izwe. I-first thing, ukhiye loyo wezwe ukuthi military izwe liqine kangakanani. That is the key. Then through that izwe selingakwazi ke ukufightela i-economy yalo, ngoba line army estrong to protect that economy. Selingakwazi manje izwe ukulungisa ezomnotho, lilungise ama industrial, ama mineral, njengoba sinama minerals la eSouth Africa. Siyayidinga ileader erecognize i-military need yezwe. Siyamdinga umholi onjengoZuma. Ilesi simemezelo, South Africa, siyamdinga umholi njengamanje onjengo Jacob Zuma. Umhlaba ukwi risk, umhlaba ukuphi? Qedela lapho, ukwi risk. Siyamdinga umholi ozoqinisa ezokuphepha ze-country. Angibonga ithuba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, umshini wami, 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 umshini wami we baba, awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi, wena uyangibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena musu ngibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena uyangibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena musu ngibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Sale kahle bakwethu, siyabonga. Thank you very much.